Sanibona senibingelele ku100 lapho esiqala khona uThonya wayehlele eceleni komgwaqo uBennett emncenga ukuthi akahambe naye. uThonya etshela uBennett ukuthi akathule. uRandall ethi kuBennett lento ngeke isebenze. uBennett wathi uRandall akavala umlomo. uLucian wabuza kuBennett ukuthi usenjani. wathi uBennett ngiyamqala esesimeni esinje. wathi uLucian ngcono simbizele i-ambulance. wathi uRandall ethi kuLucian ngiyaqala ukuzwa iphoyisa laseMaxine likhuluma into enomqondo. uLucian wathi Randall awuphindile kwakho. wathi uRandall ngikwakho mangiyimele emgwaqweni. uNatalie watshela uBennett ukuthi useyifonile i-ambulance isendleleni. waphuma noBradley benoMarcy bezobona. uRandall wasondela kuBennett wathi ngingamsiza unkosikazi wakho. wathi uBennett angifune isizo lwakho. wathi uRandall kodwa uyasibona lesimo ukuthi sinzima kakhulu. uBennett wamcelela amanzi okuphuza wagijima ukhelo wayowakha. uMarcy wabuza kuNatalie ukuthi yini inkinga yalo sisi. wasondela kuNatalie wathi awuphanjanelwa ikhanda. uRandall wahleba etshela uMarcy ukuthi usangana njengawe baby wamcifela ihlo. uMarcy noNatalie bathithisa uRandall bethi akuyona into yokwenziwa ijoke le. wabuya ukheli namanzi wawanikeza uBennett. uBennett ngesikhathi ethi uphuzisa uThonya uRandall etshela uBennett ukuthi amanzi ngeke aze akusize ngalutho. uBennett wacasuka wamlahla phansi ngesibhakela waquleka uRandall. wabuya uBennett wathatha amanzi kukheli wabonga wabuyela kuThonya esaqhubeka nokumncenga ukuthi aphuza amanzi. uEsperanza wayesatatazela sokulahleka kwengane yakhe wafonela uSteven. uSteven wayiphendula ifoni. uEsperanza ekhala ethi sekufika imoto angayazi yafika ntshontsho uMika yabaleka nayo. isikhathi esathukile uSteven uEdward ezama ukulalela ukuthi ukhuluma ngani. noma engezwa kahle uEdward uthi kukhulunywa ngani kodwa wabona ukuthi uSteven uthukile. wathi uSteven ngiyeza lapho sukuma waphuma ehambe seshesha. wasala uEdward ethule ebuka eyibuza kwenzakalani. uEsperanza wayesazulazula yedwa endlini wafona esefonela uEdward. uEdward wayiphendula ifoni wathi yini usiyangikhumbula. wathi uEsperanza Edward ngabe wena uthatha uMika. wathi uEdward bengizomthatha ngimsephi uMika ngoba uhlala nawe. wathi uEsperanza ngidlali nawe Edward kade umgqishi ophoyizini la engafuni ukungikhulumisa. wathi uEdward ethi ungangitsheli leyo nto wena ingane kufanele ngabe ihleli nawe iphi ingane yami. wathi uEsperanza ngifuna ukudlala lama game akho Edward iphi ingane. wathi uEdward wena kufanele ngabe yazi ingane ngoba ihlala nawe isilima sesifebe wena ngiyeza lapho wavala ifoni uEdward. wasukuma uEdward ethethe ethi lesifebe sinomsebenzi owodwa nje ukugada ingane yami sahluleka silebele ukufeba. wathi uphuma ngomnyango uEdward wahlangana noLarry ngena. uLarry wammemeza wathi sayitsheni Willis namanje usathi akekho umuntu onendaba naye umkhathalele emhlabeni. wajika uEdward wabuya. wathi mawukuthi wena othatha ingane yami wayithumba ngiyokubulala uwama-pieces. wathi uLarry ingane yakho bengiyenzani nangikwazi ukukhuluma ngani. uEdward wagxavuna uLarry ngamawashini ngamphakamisa ethi njengoba ngiyendlini ye-ex yami manje mangeke ngathola ukuthi ingane yami ayikho ngiyabuya ngibuyela wena uzongazi lapho. wathi uLarry ngoba uyayazi i-address yami mawusubuyela mina-ke wenze sure ukuthi uphathe imali yami. waphuma wahamba uEdward. i-ambulance eyayibizela uThonya yafika la babehlanganele khona. yathi la emakhona i-ambulance ehle gijima ama-paramedics eseqonde uRandall. wagijima uNatalie wawamisa wathi no msana ukuya kulowo muntu nangu umuntu obizele i-ambulance. wathi ama-paramedics ngabe uright yena. wathi uNatalie no singayikhathazi ngaleso silima seyidakele utshwala. abuya lawo ama-paramedics a-attend uThonya. bafike bakhuluma noThonya wathi uBennett ngeyazi angikhulumise akafuni ngishona umthinti. bambuza ukuthi siyakenzeka le nto before. wathi uBennett ayikazi benzima njenganamhlanje. bambuza uBennett ukuthi uyini kuyena. wathi uBennett ngumkhonyane wakhe. athi ama-paramedics okay sihamba naye. wathi uBennett kuzomele nimbambe ngenkani ngoba akafuni ukubanjwa. babuza kuBennett ukuthi uyasinika imvume yokwenza lokho. wathi uBennett ya kodwa maningamlimaza. amthatha ngempela ama-paramedics ngenkani uThonya wayekhala engafuni ukuhanjiswa. ahamba naye umfaka kwi-ambulance. yamthatha i-ambulance yahamba naye. kwasala uLucian noNatalie bekhuluma noBennett ukuthi baxolisa ngenkinga yakhe kodwa makukhona usizo alidingayo bakhona. uBennett wabetshela ukuthi naye uyabonga ngasebekwenzile. wathi mayehamba uBennett noLucian watshela uNatalie ukuthi usahamba uyolekelela yena uBennett ukuthi aqoqe impahla kaThonya. wasala uNatalie ngenkathi uMarcy ethi kaze ngamzwela lo bhuti ubukeke umuntu oright futhi onothando. wathi ukheli cabanga-ke mina ngiqala nokubabona omakhelwane abasha. wathi uMarcy awukheli uphumile siyakubongela. wavuma ukheli ukuthi ubuyile. wasetshela uMarcy ukuthi lo uTerrell babingelelana uTerrell noMarcy. wathi ukheli wena Marcy wenzani la. wathi uMarcy ngilekelela uBradley ngey'ngane. wathi ukheli kanti uphi uAlex. wathi uMarcy asimazi uyishiye kanjalo iy'ngane. ukheli wayengakholwa ethi uqinisile Marcy lento oyishoyo wavuma uMarcy. esadidekile ukheli ethi uAlex ngoba umama oright nje wavalelisa uMarcy wathi namanje awuthi ngiphindele kuzona wahamba wabashiya. wasala ukheli ebingelela uNatalie wavuma sakupretend uNatalie. wathi ukheli ngicela ukukubonga Natalie ngokunakekela uJustice. wathi ukheli ukuthinta uNatalie ethi ufuna ukuxolisa. wathi uNatalie uxoliselani. wathi ukheli ngixolisele ividiyo ekhonjiswe u-Edward. wavuma uNatalie ukuthi angikhombisile. wathi ukheli ngifuna ukutshela Natalie ukuthi ayikho into phakathi kwami noLucian. kwalokho kumqabula kwami into eyazenzakalela ngendlela engangijabule kakhulu ngayo. wathi uNatalie okay. wathi ukheli kodwa Natalie msukwenza kanje. wathi uNatalie ngithe okay usungakwazi ukufika uzolanda ingane yakho. wavuma ukheli. wathi uNatalie okay usungahamba uyokwenza lokho uyithathe manje. wathi ukheli kodwa Natalie usuzovela wenze. wathi uNatalie hey kheli angisenaso isikhathi sokulalela inonsense yakho mina awuzothatha ingane yakho ihambe
ngihambe emzini wami. Wathi angidlulise futhi ngihambe. Wasuka lapho wahamba uNatali eshiya uKheli wasephoxekile. Wasuka lapho uKheli naye wahamba. Wasala uTerrell wathi hawu manje lo muntu ngizomshiya kanje elele la. Wathi uKheli awumiyeke kanjalo lo muntu. Wahamba na uTerrell esendlini kaKheli. Bahamba bayongena endlini. Wathi uTerrell ngeke ngathi kunedrama kakhulu kule ndawo. Ethi uTerrell nale ndoda enishiya iqulekile lapha khona oyedwa icabangelayo. Wathi uKheli uyamzwela nje lo muntu ngoba umazi ukuthi uyinhloboni yomuntu. Wathi uKheli ngoba ucomplaina ngedrama kule ndawo ngithi ucabanga ukuhamba. Wathi uTerrell cha ngishongo kanjalo ngicomplain. Ethi nje uKheli ngiyabonga nje ukuthi ukwazi ukunginika indawo yokulala. Ethi sengifisa sengathi nezinto zingaba njengaqala phakathi kwethu sobabili. Wathi uKheli hawu kwakudala kakhulu ngaleso sikhathi Terrell. Wathi Terrell ngoba sasithandana nje Kheli yini engasihloli. Wathi uKheli ngoba uzuqala ezinye inkulumo awuthi ukuhamba uzule kancane ngisafuna ukuyokulanda uJustice ngikwazi ukukhuluma naye ngawo. Wathi Terrell hayi uthi ngikunika isikhathi ngizohamba 1 hour. uKheli ehambe umvulela eminyango ethi 1 hour Terrell. uEsperanza wayekhala efonelwe Natalie wambuza ukuthi uMika akekho lapho. Maphika uNatalie wathi akekho. Wathi kwenzakaleni. Wathi uEsperanza akade sixabene naye. Wayekhiyele ekamereni lakhe imini yonke. Wathi uNatalie ngiyeza lapho uEsperanza. Wathi uEsperanza khululeka Natalie ungezi. Hlala emzini wakho makungenzeka eze lapho uMika ngoba uyakwazi. Wathi uNatalie pho unobani wena lapho. Wathi uEsperanza uyeza uSteven beno-Edward. Wathi de uNatalie ethi beza ndawonye. Wathi uEsperanza beza ngokuhlukana kodwa beza bobabili. Kwangena uSteven wathi uEsperanza nangu uSteven sobe sikhulume Natalie wavala ifoni. Wangena uSteven ebuza ukuthi awukho umkhondo otholakalayo. Wathi uEsperanza senginenqwabe ngiyifonelile akekho maziyo. Ethi uEsperanza bengingafanele ngicasule ngeze ngimshaye. Wathi uSteven akusona isikhathi sokuyigxeka manje. Wathi uEsperanza kumele ngiyigxeke ifault yami ingane yami le. Besakhuluma ungena egijima uEdward memeza uMika ushona emakamereni. Wabuya uEdward wathi uEsperanza wathi uyisephi ingane yami. Wathi uEsperanza uneshock ukuthi awuyithatha ingane yami ngoba ubusuthi ngangikhulumisa. Wathi wait ngizokushanga empama sifebe mawuzolahla ingane yami bese uzongikhulumela udoti. Wathi uEsperanza mawukuthi uyithathile ingane yami. Wathetha kakhulu uEdward wathi nesilima yena ungezwa mangithi bathethisana uEdward noEsperanza. uEdward wazoshaya uEsperanza wamlahla kusofa. Casuka uSteven wavela shaya uEdward zathathana uEdward noSteven. uEsperanza wazama ukubalamula beshanga encwadi kodwa baqhubeka balwa. Wavela wahamba ekitchen uEsperanza wabuya neketele namazi ashisa wabathela ngawo. Bobabili bebuza uEsperanza ukuthi ubashiselani. uEsperanza wathethisa uEdward wathi hamba manje uyolanda ingane yami. Waphuma segijima uEdward yangasemotweni yakhe wafika wakhipha ifoni wafonela uLarry. Embuza ukuthi uphi. Wathi uLarry uyiphethe imali yami. Wavuma uEdward ukuthi uyiphethe. Embuza ukuthi uyiphethe yonke i-50,000. Wavuma uEdward ukuthi iphelele. Wathi uLarry ngizoba sekhaya emva kwe-hour. Wathi uEdward kude kakhulu i-hour. Wathi uLarry uzomela ubekezeleke ngoba kade ngikutshela ukuthi ngifuna imali yami. uEdward wavala ifoni wangena emotweni yakhe wayidumisa wahamba. Endlini uEsperanza wayethethisa uSteven ethi besingekho nje isidingo sokuthi nizenilwe ingane yami ilahlekile Steven. Wathi uSteven ukushayile nje uEdward. Wathi uEsperanza ngizodila noEdward ngesinye isikhathi but okwamanje kufanele ngifocus ekulahlekeni kwengane yami. Wakhala ifoni kaEsperanza wabona ifoni lo uMika. Hello, Mika. I'm sorry. Yaphendula le ndoda athi angiyena uMika. Uma ufuna ukubona lowo Mika uEdward kufanele enze sure ukuthi usibuyisele imali yethu. Ithi le ndoda engashaya u-12 ebusuku engakhokhanga uEdward ngoba makudlula lapho bazoyibulala le ngane. Wathi esazama ukuyincenga le ndoda uEsperanza ethi at least ucela ukuzwa ivoice yengane yakhe. Wathola ukuthi ifoni sebeyivalile. Wabuza uSteven ukuthi bebethini Esperanza. uEsperanza wayesekhala etshela uSteven ukuthi labo bantu bathathe ingane bathi uEdward uyabakweleta imali eningi. Wacasuka kakhulu uSteven wathi le nja ngizoyibamba le uEdward. Wathi uEsperanza lento engiyishoyo uzomthola uEdward umshaye nilwe leyo nto ayisizi kufunakala kutholakala ingane. Wathi uSteven angizokulwa nawe uEdward kodwa manje sekuyinto ukuthi ngingenele lama FBI ngoba kukidnapwe ingane. Ethi uSteven ngicela ungithembe la Esperanza. uEsperanza wayesekhala engenasikhathi. Wathi uSteven ngiyabuya manje. Wahamba uSteven ekhawuboy bar ipharelo uAlex laselidakwe icocaine ngesikhathi kufika uJohn. Ebuza kuAlex ukuthi kudake kamnandi lento. Wavuma uAlex wayehleka wayibuka izandla kathi ebuza kuJohn ukuthi yini le. Wathi uJohn isandla sakho lesi. noAlex eyibuka izandla zakhe lokho eyidlalisa ngesikhathi ethi uJohn uyithandile lento. Wathi uAlex imnandi lento idakana kamnandi. Khona lapho kwafika enye indoda edriver ama-truck yatshela uJohn ukuthi iyamfuna. Wathi uJohn uyangazi nje eGaye ukuthi amantombazane engiwadayisayo aphi. Wathi uGaye mina ngifuna le John. Wathi uJohn ngeke ngikwazi le ayikho lena kulabo engibadayisayo naba nje behleli lapha ungathatha noma imuphi lapha. Wathi uGaye kanjani John ngoba sengilale nabo bonke labantu. Wathi uJohn noma kunjani
njalo kangimdayise lo. Wathi uGayi ngizokunika 1,000 wethuka uJohn. Wathi uqinisile? Wathi uGayi futhi ngizolidablisha kube 2,000. Wathi uJohn kodwa le ntombazane right ibisabhekene ney'nkinga edlula kuzona. Wathi uGayi, John, o-driver bami bama-truck baspenda malini kule bar futhi ubaba wakho ucanga ukuthi uzophatheka kanjani mezwa kuthiwa uncisha intombazane. Wathi uJohn, awu manje Gayi uma usukhuluma kanjalo ungayenzi leyo nto. uJohn wathi Gayi ngiyakucela thathe eyodwa yalayo mantombazane amanye. Wathi uJohn ngoba ngikutshela intombazane right lo. Wathi uGayi anginandaba ukuthi intombazane right. Wathi uGayi okay John ngizokunika u-3,000. Kagcina nini ukukunika imali engangaleyo kwakuyikhathi zalayo mantombazane uTrina noRina. Ethi uJohn kodwa Gayi le ntombazane ngithi ayibothi idakwe kanjani i-cocaine ayikwazi lungeza lutho. Wathi uGayi lokho kuzoba inkinga yami not eyakho. Usuka lapho wakhipha u-4,000 wawubeka phezu kwetafula. Angabe saphendula uJohn wathatha lo 4,000 wahamba. Ikhehla lelo uGayi wasala no-Alex emtshela ukuthi akavuke bahambe. U-Alex wayengazi nokuthi lidumephi kade kukhulunywa ngaye khona engezwe. Uthi u-Alex siyaphi? Wathi uGayi siyahamba nawe. KwaPatricia kwanokho umuntu emnyango ngenkathi ehambe yovula uPatricia. Ngathola ukuthi uTerrell. Wathi uTerrell ngingangena. Wathi uPatricia kulate manje. Wathi uPatricia kho sex ozoyithola la. Wathi uTerrell angizelanga nalokho. Wathi uPete pho ufuna ebusuku kanje. Wathi uTerrell hayi ukuthi uKelly wahleka uPete. Wathi ubekudubula ngithi nawe. Wathi uTerrell no bengangidubula ukuthi usafuna ukukhuluma nomfana wethu. Amchazele ngami manje bethe angithi ukuhamba ngiyothola indawo engizohlala khona kancane. Wathi uPete manje ubona ukuthi uzohlala la endlini yami manje sadiscuss into yenu nobaby mama wakho hamba la Terrell. Ungathathi advantage ngoba ngihlala ngedwa. Wathi uyahamba uTerrell wammisa uPete. Wathi kuba usuka kude kanje eMaxine uze kanjani la? Wathi uTerrell ayungamind ngalokho. Wahamba uTerrell emhleka uPatricia ethi buka nje ugqoke nama-slippers. Bye bye hambolala. U-Ian waphuma endlini yakhe wahamba emgwaqweni ebuka uRandall wayelele phansi. Kwaqhamuka noMarcy emva ka-Ian. Babingelela noMarcy ethi awusalele kanjena la. U-Ian wabuza ukuthi kwenzakaleni kuRandall. Wathi uMarcy ayikhululeka ngalo uzoba right. U-Ian wabuza kuMarcy ukuthi ukhona uBradley endlini wavuma uMarcy ukuthi awukhona upstairs ney'ngane. Wathi u-Ian u-Alex yena akaze abuye. Wathi uMarcy cha akabuye. uBradley waphuma endlini esheshe ebona u-Ian ekhuluma noMarcy. uBradley asondela kuMarcy ezoncika kuMarcy ebuza ku-Ian ukuthi ufunani. Wathi u-Ian angifuni lutho ngilethe i-DNA yami oyifunile. Ngenkathi eyikhipha leyo DNA sample eyinika uBradley. Wathi uBradley yasola ukuthi ingane yakho. Wathi u-Ian no ngifuna iy'mpendulo kuphela. Wathi uMarcy ngiyacabanga ukuthi kungcono ayibone nawe u-Ian. Ngathi uyathanda ukuyibona Ian. Wathi u-Ian angazi kuBradley. Wathi uBradley ngangena. Bahamba bonke bobathathu sebeyongena endlini. Bangena bonke bobathathu bezobona ingane. uMarcy watshela Ian ukuthi ngiyacabanga ukuthi iyafana nawe. Uyibuka u-Ian wathi ucabanga kanjalo wavuma uMarcy. U-Ian watshela uMarcy noBradley ukuthi angayisheshisa le DNA uma bengamvumela ukuthi athathe namasampuli engane akwazi ukuthi akaselebhe kusasa. Bamvumela u-Ian ngenkathi esekhiphe i-earbud azolifaka emlonyeni wengane for ukuthatha amathe nokuthatha unwele olulodwa ekhanda lengane. uRally wayeza ngasemgwaqweni ngesikhathi ebona umngane wakhe uRandall elele. Ngenkathi ehle emotweni yakhe uLarry saqala ukubona uRandall elele eceleni komgwaqo ehambe yakuyena eyomvusa. Ngesikhathi emnyakazisa emshaya emtshela ukuthi akavuke imbuza ukuthi yini inhloboni la ephuzile. uRandall waphaphama esadidekile buza kuLarry ukuthi ngilelephi la. Ethi uLarry nawe uqalaza uzoyibona ukuthi ulelephi. Ethi mngane wami kanti uphuza okunjani namhlanje. Wathi wanyakaza wakhala ngomhlathi wakhe ukuthi ubuhlungu. Lambamba umngane wakhe wamsukumisa. Wathula uRandall wacabanga wathi lesi silima singishayile. Ethi mude hlala lapha ngaphesheya komgwaqo. Uthi uRandall ngisawumshaya. Wambamba uLarry wathi wena ukwazi ngisho ukubhalansa angeke uze ushaya umuntu nje. Ethi uthi ahamba kungahambeki uRandall. Wambamba uLarry wahamba naye sewamngenisa endlini. Ethi uRandall Larry kufanele simsuke lo muntu. Ngifuna ukumthathela ngimdlele yonke into anayo. Ethi uLarry khululeka somsuka. Ngenkathi bengena endlini sebengaphakathi uRandall wakhombisa uLarry lezi zinto ezenziwa yilo muntu omshayile. Uthi uLarry wathi hayibo kanje la endlini kwenzakaleni. Wathi uRandall ngithi ngiyakutshela ukuthi lo muntu ongishayile obhalele. Wathi uLarry ngoba ebhale kanje waphinde wakushaya Randall umenzeni. Wathi uRandall angenzanga lutho. Wathi uLarry ngikholwa ukuthi iqiniso lelo shoyo. Wathi uRandall yini ongayikholwa Larry ngakukhombisa ngisho ivideo kwekhompyutha. Wathi uLarry ngikhulume ngevideo mina ngikhuluma ngokuthi angikukholwa ukuthi awumenzanga lutho. Wathi uRandall ngiyakutshela ukuthi angimenzanga lutho wena uzofunani la endlini. Wathi uLarry ngifuna celebrate mngane wami namhlanje. Celebrate ukuthi umngane wethu wephoyisa lekuthiwa uEdward uthathe imali ebengiyibanjiswe uCase omunye umholi oyigebengu oyingozi kakhulu. Wathi uLarry uCase neyigebengu zakhe bathathe into ayithandayo yena uEdward. Wathi uLarry ngakho ngifuna siphuze celebrate. Wathi uRandall anginasikhathi sokuphuza ngiselebrate mina ngifuna uhambe uyosuka lo yamuntu. Wathi uLarry inkinga yakho ngizobe ngiyibona Randall okwanamhlanje ngizele ukuzocelebrate indaba ka-Eddie. Isikhathi ehamba uRally eyovula ifridge likaRandall ikhipha ama-drinks. KwaNatalie kwakunokho umuntu emnyango uNatalie uziba umnyango wazi kwaqhamuka uLushini. Ethi all along Natalie yawuza ukuthi khona umuntu osemnyango. Ayithulele Natalie wahamba uLushini eseyovulela umuntu osemnyango. Kwangena uKelly
Ukheli uLushini wamemeza uJustice, waphuma esegijima uJustice ezohaga uma wakhe. uJustice etshela uma wakhe ukuthi uyamthanda kade mkhumbule. Ukheli etshela uJustice ukuthi khululeka mfana wami sengibuyile ngiyindawo. Ethi uJustice sesingaya ekhaya manje wavuma uKheli. Ngathi sithathe isikhwama sakhe sehamba uJustice. Ethi uKheli kufanele ubonge kumalume uLushini no-Auntie Natalie. Wabonga uJustice esevalelisa. uKheli wasondela kuNatalie wathi ngiyabonga Natalie, wavela wayithulela uNatalie wabheka eceleni. uKheli watshela noLushini ukuthi uyabonga, wathi uLushini kubonga thina Kheli. Wavalelisa uKheli wahamba, uNatalie esahlinile kanjalo. uLushini wathi kodwa nawe Natalie awudlulise phela. Wathi uNatalie yini errong engiyenzile mina, ngisazokhuluma nawe uKheli. Wathi uLushini ayathi ngihambe ngiyolala, wahamba uLushini. uJustice noKheli babuyela endlini yabo. Babuye bazohlala ndawonye ngenkathi uKheli embuza ukuthi izinto zihamba kanjani. Wathi uJustice angikho right, sengiphinde ngalo futhi esikoleni. Wathi uKheli kodwa Justice wakuthandelani ukulo esikoleni. Wathi bebekhuluma ngawe nje ma bethi ngizalwa isiboshwa. Ethi uKheli kodwa Justice ngathini kuwena ngokulo esikoleni. Wathi uJustice masingakwazi ukukhohlwa ile nto siqhubekele phambili ngoba vele nawe usubuyile sekuzoba right. Wathi uKheli okay nawe kodwa ngifuna ungithembise ukuthi ngeke usale esikoleni. Besakhuluma kwanokho umuntu emnyango. uKheli uhambe ethi ngoba ngimtshelile nje lo. Ethi uJustice ubalo akamlinde kancane uyabuya. Esengaphandle uKheli watshela uTerrell ukuthi ngikutshelile ukuthi i-hour. Ethi uTerrell kodwa ungakhuluma naye ngikhona la. Wathi uKheli besadlule emzimeni uJustice, angifuni ukumqhamukela nenye into eyisurprise angayazi. Wathi uTerrell angazi-ke ngizolinda phi ngoba ube benginemali bengizohamba ngiya hotel. Wathi uKheli nami anginayo imali Terrell, i-credit yami yalinyazwa u-Drivers. Wathi uTerrell bengingakucela imali Kheli futhi angisoze ngakucela imali. Wathi uKheli awuhambi kani uyohlala noLeslie. Wathi uTerrell uKheli wakhuluma kanjena manje. Wathi uKheli ngizothina ngithathe ne-heavy sex embhedeni wami. Wathi uTerrell okay noma ngingazi ukuthi ngizoyaphi kodwa okay ngizobuya emva kwe-hour. Wathi uKheli ngiyabonga ngesikhathi esengena endlini uKheli uTerrell esehamba futhi eyoqhuba isikhathi. Wabuye uKheli uJustice embuza ukuthi bekubani lo. Wathi uKheli hayi omunye umuntu engimaziyo. Wabuye uKheli wathi asikhululeke la endlini senze nje ukuthi impilo yethu ibe njengasekuqaleni. Sebehamba uJustice eyishaweni uKheli ulungise ikamera laJustice. u-Ian waphuma emzini wakhe kanti uzothi mase ngaphandle aqondane noRally ephuma emzini kaRandall. uLarry ngesikhathi eza ngaku-Ian ethi awunansi inyoka. u-Ian etshela uLarry ukuthi ukube uyazazi ukuthi inyoka enkulu wena. uLarry abuza ku-Ian ukuthi mngani wami uma ucabanga ungangenza nje. Wathi u-Ian ukube uyazi-ke lo usuthi esengiyifayile ngawo ne-report about ukukhohlakala kwakho engizoyisubmitha ku-head of state attorney. Wathi uLarry kodwa-ke Ian mngani wami fanele uqala ucabanga ukuthi udila nobani. Wathi u-Ian ngikucabangile lokho futhi ngiyakwazi kwawena. Wahleka uLarry wathi ngikufisela inhlanhla kulokuphupha kwakho, wahamba eseyemotweni yakhe. waKheli kwanokho umuntu emnyango ngenkathi ehambe umvulela emnyango uKheli. kwakuwuTerrell engena etshela uKheli ukuthi ngizamile. Wathi uKheli ngiyazi. uKheli wamemeza uJustice wathi ucelezela weza uJustice. Efezama zabhekana uTerrell noJustice. uTerrell wabingelela uJustice wavuma uJustice. uJustice wasebuza kuma wakhe ukuthi ubani lo. uKheli wayesaba eshawa amahloni watshela uJustice ukuthi ubaba wakho lo. Wathi uJustice ubaba wami kanjani lona ma ngoba phela wathi wena. Wasethi uKheli no ngiyazi Justice ngiyazi ukuthi ngathini. Wathi uTerrell kunjani mfana wami. Wathi uJustice ngididekile. Wathi uTerrell yakufanele udideke ukuthi nami kade ngingekho. Wathi uJustice ubungekho uyephi. uKheli wasayinela uTerrell ukuthi angamtshela ukuthi ubeyephi kodwa uTerrell washo ukuthi bengisejele. Wathi uTerrell yena uma wakho vele ngebone kuyindlela engcono ukuthi singakutshela. Justice ethethi uthi uma wakhe. Wathi uKheli ngiyaxolisa mfana wami ukuthi ngangifuna ukuthi ngikutshele sothe ukukhula kancane. Wathi uJustice okay. Wasethi uKheli usezizwe njani-ke manje. Wathi uJustice njengoba ngishilo ukuthi ngididekile. Wathi uTerrell ayikhululeka mfana wami ngiyazi vele into esakuthusile. Wathi uJustice yakho namhlanje uma ngingaphinda uvakashe ngosuku obuya ngalo ngiyobe sengithe ukucabanga kancane. Vele bakubukana uKheli noTerrell mayesho njalo Justice. uKheli wathi empeleni mfana wami bekade edinga indawo yokuhlala. Wathetha uJustice wathi ini futhi manje. Wathi uKheli awuzothi ukuhlala nathi isikhashana. Wathetha uJustice wathi ngathi sekukuningi kakhulu manje ngcono ngihambe la. uKheli wathi umemeza uJustice. Wathi uJustice ngembhedeni ngiyolala manje. wasale kubambe ikhanda uKheli. wasala uKheli ethethe uTerrell ethi ngikutshelile ngalento. Selexolisa uTerrell wahamba uKheli naye sethi uyolala. uTerrell wayesele emile ethi ngiyaxolisa Kheli. Wathi uKheli uzokhipha iblanket kwi-closet ozosebenzisa kusofa bese ukhiya emnyango wami. wahamba uKheli wayolala. uRally owayehamba ekhuluma nefoni emaparking wayengaboni ukuthi u-Edward umlindile ngemoto yakhe 4x4. ngathi uLarry ekhuluma noCase ukuthi ithe le ndoda izoyiletha imali kodwa angiyithembi ngoba inamaqhinga futhi inenkani. wathi uLarry kuCase ngikutshelile ukuthi sidila nomunye umuntu la. uLarry wavalelisa kulo muntu ayikhuluma naye efonini wafaka ifoni ebhantshini ngesikhathi esevula ibhuthi yemoto yakhe efaka isikhwama sakhe. u-Edward lapho wadumisa iveni lakhe. ngenkathi uLarry esebhizi emva kwemoto yakhe waqonda ngqo u-Edward efuna ukuyombhanqa naye.
Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandelayo so uploada kungekudala. Thank you for watching Steriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Steriza TV.